Shaya baba usithole izandla haleluya uyibekile onendlebe uzwile mthathe lo Jesu isikhathi sisekhona ungabheki umngani ungabheki ukuthi ekhaya bayakhonza bakhonzela wena hayi indlela yomunye nomunye unendlela yakhe haleluya angeke ukuthi mina nomama uyangithandazela angeke ukuthi hayi mina ekhaya bayathandaza cha inti kuwe haleluya ungasithathele uJesu isikhathi sisekhona bazalwane kulate asha amazulu athi kulate manje haleluya sekulate kakhulu kulate thathani uJesu bazalwane emhlabeni sekumnyama haleluya ukukhanya nguJesu izinto ziningi ziyenzeka emhlabeni kepha mawunoJesu kuyahambeka haleluya ingakamosha isikhathi sobiza intokazi yethu ngelosela ekhaya inhloko yala ekhaya umamfundisi wethu haleluya umguide wethu haleluya umzali wethu ngithi ngizozulililithu haleluya kepha ke manje sizokwamukela umama wethu eze ngaphambili sizokwazi ke ukuthi sichubeke neprogram yethu haleluya siyambonga uNkulunkulu ngibeka ngifikelele emphakathi waseBarcelona bingelela umphakathi waseBarcelona ngengibona izandla bingelela umphakathi waseBarcelona ngegama lenkosi ngibingelela umphakathi waseBarcelona namaphethelo egameni likaJesu haleluya akushayeli izandla ukuthi ukhona ngiyabingelela umphakathi waseBarcelona ngibingelele nebandla lasePhiladelphia ngibingelele abafundisi ngibingelele ama-elder and our church members hallelujah amen praise the Lord muhle uJesu ngoba uJesu uyanakekelana nawe ungamthatha ubenzo wakho abesiyakubingelela nawe ungamthatha sizokwenza inkonzo yokupha haleluya praise the Lord bese ngibingelelile ke egameni likaJesu amen haleluya lo khulumayo ke umfundisi uMagagula
umamfundisi ukuthi bengumamfundisi manje sengumfundisi so igama lokuthi mamfundisi akupheli kuyohlala kumamfundisi haleluya bazalwane amen so ngumfundisi ke wase Philadelphia Holy Assembly jabulela ukuba khona kwenu ningumphakathi wase Barcelona ukuthi isimemo nisi-honor ukuthi nize nibe khona haleluya sizofeza lenkonzo emnandi kangaka nenkonzo enhle kangaka inkonzo le sinokuyenza minyaka yonke abangakhumbula abanye abahlezi beza la bazothatha impahla bathole nesopo sinokuyenza every year so yisisikhathi ke sokuthi siyenze lenkonzo kulonyaka hallelujah si Philadelphia sizothi give back to the community esihlala phakathi kwawo ukuthi umphakathi usazi njengebandla usirecognize njengebandla hallelujah bazalwane amen ukhulumile kuba usithole la uelder Sithole wathi nali ikhaya lakho nawe leli mangaba unali ikhaya ngithanda ukugcizelela kuleyo ndawo ukuthi mangaba unali ikhaya sonke siyadinga ikhaya wonke umuntu uyalidinga ikhaya ngoba ikhaya libalulekile ikhaya liyaphutha ngezikhathi zenhlupheko ungazi uhamba uyothenga abafundisi sikhona singaba ikhaya lakho mangaba unali ikhaya nali ikhaya lakho siyakhonza la ikhaya njalo inkonzo ingena ngo11 ngesonto ngo11 ngomsombuluko kuyathandazwa ngo6 ntambama kune Sunday school yangena ngo9 nje inkonzo la ikhaya zibe kanjalo haleluya so ngiyakumema ke ukuthi mangaba unali ikhaya ngoba kubalekile ukuthi ube nalo ikhaya haleluya la bazokunakekela khona ekhaya ilaba kunakekela khona so nawe uyalidinga ikhaya lapho ozonakekelwa khona haleluya amen anikhoke lapho ngila sibandla lase Philadelphia ke siyenzele inkonzo yokupha ukuthi sizo to give back to the community amen and futhi is another way yokushumayela ivangeli amen ivangeli molushumayela awuveli umuntu umthathisa uJesu bese uthi hamba kahle inkosi ikubusise ma umuntu elambile uyamupha ukudla ma umuntu ehamba senga impahla uyamnika okugqoka asishumayela ivangeli kuphela lokuthi mzalwane thatha uJesu kodwa sishumayela izwi nangezenzo lokuthi sinakekele abampofu sinakekele abaswele haleluya so yile ivangeli esishumayelayo leli lokunakekela umphakathi wethu haleluya kafushane nje angeke ngize ngibe mude ngithanda ukushare nali izwi ngaphambi kokuba singene enkonzweni yani yokupha haleluya bazalwane ngaphambi kokuba singene kule nkonzo ngizoshare nani izwi nje kafushane omunye uzothi ha basile kanti bazoshumayela phela ngiyazi ukuthi izwi alithandwa uJesu masukhuluma ngoJesu abantu abafuni kodwa ke thina asimani nje sithi thathani impahla kodwa fanele siniphe uJesu ngoba kusasa uma ungamthathanga uJesu bese uyandlula emhlabeni igazi lakho liyokuzwa phezulu ukuthi benikhona nibandla lase Philadelphia anashumayela ivangeli kulaba bantu sizoqala ke ngithi qaphu kafushane ngezwi lenkosi bese ke sengiqhubekela ngisoqhubeka nenkonzo ke elandelayo haleluya ivesi engizokhuluma ngayo namhlanje engizokhuluma ngayo lilapha kuba Philippians chapter 4 funda verse 13 Philippians chapter 4 sizofunda uverse 13 haleluya ngizofunda ngesingisi
Angazi ukhona uphethe ngesizulu azolihumusha. Ukhona uphethe ngesizulu bazalwane lapha emuva. Ngifundeka kanjena ke ngesingisi. I can do all things through Christ who strengthens me. Yeah, yilo musho lo ngifuna. I can do all things through Christ who strengthens me. Yilizwi la namhlanje leli. Lezwi leli le verse uma uKristu enawe. Hallelujah. Alifunde musu utholile ngesizulu. Nayi mase ngitholile. Okay. Ngesizulu kithi nginamandla okwenza zonke izinto ngaye ongiqinisayo. Amen. Amen. Ake sithi kancane amakhanda sibonge lezwi. Baba onamandla namanje Nkosi yami nalizwi lakho. Phefumulele ulenze liphile lifike liphilisa abantwana bakho egameni lika Jesu. Amen. Amen. Leli verse ke lisho ukuthi uma uKristu enawe wena unamandla okubhekana nakho konke okubuhlungu, izilingo, ubunzima nakho konke okunye obhekene nakho empilweni. Uma nje uKristu engakuwe ngoba lithi nginamandla okwenza konke ngayo uKristu ongiqinisayo. Haleluya bazalwane. Kusho ukuthi akusho ukuthi uma ngabe uKristu ekuwe inkinga zisekho, inkinga zohlezi zikhona. Akusho ukuthi uma uKristu ekuwe amanyeva awekho azokuhlaba, ameva azohlezi ekhona, ameva azohlezi ehlaba. Kodwa wena ngoba uhamba noKristu, uKristu uzokwenza ukuthi ube namandla okunqoba. Jesus. Okunqoba yizo izinto zikhona. Hallelujah. Amen. Uzokwenza ukuthi ube namandla okunqoba. Ungathi ngoba nakwena usindisiwe ngumzalwane noma awakasindiswa, ungathi mawubukela uJesu la angeke sifike inkinga, angeke zikunamathele ilingo. Hey Jesus. Ilingo ziyohlezi zikhona. Ilingo ziyohlezi zikhona. Kodwa uNkulunkulu into ayenzayo ukukupha amandla, ukuqinisa wena ukuthi ukhona ukuthi uyinqobe. Haleluya. Singanqobi wena kodwa wena unqobe zona. Haleluya. Amen. Amen. Njengomphakathi siningi into esibhekene nazo emphakathini esihlala kuwo. Kune GBV esibhekene nayo, uGoliath omkhulu. iGBV esibhekene nayo emphakathini. That is our Goliath. Okufanele simnqobe lo Goliath. Kodwa simnqoba kanjani lo Goliath ungana Jesu? Ngoba uma ngabe uno Jesu uyakhona ukumnqoba lo Goliath oyiGBV. Hallelujah. Amen. Ngizoyibreak down. iGBV manje ngikhuluma ngeGBV ngikhuluma ngokuthi kunamakhaya namhlanje abhidlikile, kunamakhaya avaliwe angasenabantu, kunamakhaya angasenabazali namhlanje, kuselingane zodwa ziyakhulisana ngenxa yeGBV eyenzekalayo emphakathini. Hallelujah. Amen. Ngenxa yeabuse, umama uhambile washiya ingane ekhaya ngenxa yeabuse abekade ephila ngaphansi kwayo, kwafika egcineni wathi sengikhathele washiya. Abanye bafile zabangcwaba ngenxa yeabuse ephilayo emphakathini wethu. Hallelujah. Amen. Emphakathini wethu siphila ngokwesaba. Siphila ngokwesaba, abantu besifazane nezingane baphila ngokwesaba. Ngisho emakhaya ethu asihlezi ngokukhululeka, siyesaba ukuthi bangangena noma ngabe kunini, barape, basirape, basibulale. Kungenzeka noma yini. So sihlezi ngokwesaba emphakathini. Yiyo iGBV, yiyo abuse esinayo emphakathini esiphila nawo. Hallelujah. Amen. Ingane zitraumatizekile ngenxa yeabuse, ngenxa yeviolence
wakhe angasuki. Come on. Wena ukhulisa umntwana under i-violence, ukhulisa umntwana under i-abuse yotshwala nezidakamizwa. Uthola ukuthi bonke abazali bayaphuza bayabhema babhema izidakamizwa. Abantwana la ekhaya bakhula phansi kwaleso simo. Yaba affect abantwana lokho, yaba affect esikolweni, akaperformi kahle esikolweni. Bakubiza njalo ukuthi woza uzobona umsebenzi womntwana. Esikolweni bakubiza njalo ukuthi umntana wakho uyadropa, ama-marks akhe ayehla ngenxa yempilo ayiphilayo endlini, ngenxa yento ayibonayo nsuku zonke. Kodwa nangu Jesu, nangu Jesu, nangu Jesu, nangu Jesu, nangu Jesu, nangu Jesu ophilayo, nangu Jesu. Jesu angakukhulula kuko konke lokho. uJesu angayibuyisa impilo yakho njengokhozi. uJesu angawubusela umuzi wakho kube umuzi ohloniphekile. uJesu angababuyisa abantwana bakho bakulalele bakuhloniphe. Abantwana banamhlanje bahambe ebusuku babhema bayabhema bayaphuza. Balalela abazali bathi yakhuluma abakuzwa, batraumatizekile abantwana bethu. Emphakathini wethu kunokusatshiswa, athulile ama-victims, athulile ayasaba ukukhuluma, bayasaba ukuthi nizobajaja. U-abusiwe lo muntu wesifazane, i-abusiwe lengane, iyasaba ukukhuluma ngoba bazomjaja. Uyasaba ukukhuluma ngoba ngisaba ihlazo, ngisaba istigma engizophila naso impilo yami yonke. Abanye baze bayibulale ngoba ucabanga ukuthi ngizophila kanjani kulo mphakathi ngoba bazoloba ngibiza ngokuthi. Hallelujah. Amen. Lack of support. Ayikho support emphakathini wethu. Asisupportani kulo mphakathi, asithandana, asisupportani. Hallelujah. Amen. Ama-victims awazi ukuthi abikele bani mangabe abusiwe, awazi ukuthi atruste bani ngoba abuswa yibo bona labantu abatrustayo. Hallelujah. So endapha umntwana engazi ukuthi fanele abike bani mangabe abusiwe ngoba umama uyaphuza la ekhaya, akanasikhathi sabantwana. Hallelujah. Amen. So ayikho support, ayikho support emphakathini esiphila nawo. Asisupportani singumphakathi, asisizani singumphakathi. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. So lento ihambe igcina sekuba ngathi ukhondolo lomndeni, kube ngathi is a curse yasemndenini ehamba nomndeni ngoba umntana kaMalume naye uabusiwe, umntana kaAnti, umntana ozala umkhulu okagogo kamkhulu naye warejwa, uAnti umntana kaAnti ozala umzala naye waabuswa, umntana kababa kamamncane naye waabuswa. So uend up uyinto eqhubekayo. Kodwa ngithi namhlanje nangu Jesu, nangu Jesu, nangu Jesu, nangu Jesu sihlobo sami, nangu Jesu. Na ungamthatha umenzo wakho namhlanje azobiyela impilo yakho. Ngeke uphinde uyizwe le nhlupheko, ngeke uphinde uyizwe lento. Angithe qale mangiqala ngathi angeke ayisuse lento kodwa uzokupha amandla ukuthi uyinqobe. Nangu Jesu, nangu Jesu, nangu Jesu, nangu Jesu. Nguphi uJesu namhlanje? Namhlanje ngizomemezela ukuthi nangu Jesu, mthathe esonokutholwa, mthathe uJesu ungakahambi kulo mhlaba usaphila, mthathe uJesu. Jesu uzoyiphatha impilo yakho, ayisekele, ayibiyele, akuvikele. Bazothi bengenelwa ngapha nangapha, wena ngoba uhamba noJesu, wena ngoba uhamba nengadlangadle namandla, angeke bamangali ukuthi wena wenza ngani, awenzi ngalutho, awenzi ngamuthi, kodwa wenza ngoJesu. Nangu Jesu. Amen. Nangu Jesu. Manje ngifuna bazophakamisa izandla bathi nje siyamkhetha lo Jesu. Nangu Jesu, nangu Jesu, nangu Jesu, nangu Jesu mntaka baba, nangu Jesu. Ungaphakamiseli impahla ngoba angeke sikuxoxe noma ungaphakamisanga. Phakamisa ngoba kusuka enhlizweni. Nangu Jesu, nangu Jesu,
I'm serious nangu Jesu. Angidlali mangisho nje ngimukela uJesu. Abe inkosi nomsindisi empilweni yakho. Akubiyele uhambe naye. Uthandaze, khuleke ngoba uma unganayo uJesu angeke ukhona ukukhuleka, angeke wathola amandla okukhuleka. Kodwa manje uJesu, uJesu uzakupha amandla yokuthi ukhuleke. Noma ngabe isiphi isimo ohlangabezana nazo ukwazi ukusikhulekela usinqobe. Nangu uJesu namhlanje emini, nangu uJesu. Nangu uJesu, ngicela nibe ngenyawo ihlobo zami. Nangu uJesu. Nina niphakamisa izandla, nangu uJesu. Nina niphakamisile nifuna ukuthatha uJesu, nangu uJesu. Nangu uJesu, nangu uJesu. Nangu uJesu, thatha uJesu. Thatha uJesu namhlanje, thatha uJesu. Thatha uJesu. Ngenzeke kube kunento ekumele usathana akubekele yona ukuthi izothi mawuphuma la uyithola isigemegeme sendaba. Kodwa mawuphumela sowuthola uJesu. Nangu uJesu. Thatha isteps oqala nize la phambili bantwana benkosi. Nangu uJesu. Nangu uJesu, nangu uJesu waza. Nangu uJesu, zani nikhuleke nani la phambili. Nizothatha uJesu. Nangu uJesu. Jesu khona ukuthi ayibiyele impilo yakho. uJesu khona ukuthi akusekele. uJesu khona ukuthi ahambe nawe imihla yokuphila kwakho. uJesu khona. Jesu khona. Jesu khona. Sininde sivelele. Khona manje sawulahla ithemba. Awazi ukuthi uthembe bani. Khona manje impilo yakho uyinikele etshwaleni. Khona manje impilo yakho uyinikele edakamizweni ngoba awazi okuhle nokubi. Ukukhulela nzima. Awubona okunye ofanele ukwenze. So namhlanje ngizokufunza uJesu, nangu uJesu. Nangu uJesu, nangu uJesu namhlanje. Nangu uJesu oyinkosi nomsindisi. Nangu wangisiza nangu isize yami impilo. Angazi ngabe ngikuphi namhlanje. Angazi ngabe ngisula kuphi namhlanje. Mhlawumbe ngabe sengafa. Ngana Jesu. What a waste. Ukufunga na Jesu. So ungafa kahle namhlanje unoJesu. Kuyafiwa namhlanje, kuyahanjwa futhi. Impilo is too short. Mukela uJesu namhlanje. Ayibuse impilo yakho uJesu. Akubuse ungathi mina ngimncane. uJesu uthathwa yiba abancane. uJesu ufuna usemusha. Azokhona uhamba nawe impilo yakho yonke. Uhluke kangani